Before ngiqhubeke nestori sethu family, ngicela ukunikhumbuza ukuthi sikulento ya 31 days yokuthi mina ngiyapost i-content mase nina niyashare ke family, nishare everywhere, niyangena kuma group, niyangena ko WhatsApp, niyangena nishare yonke indawo. Mase niqeda ukushare ke nibuye ukuthi nisho ukuthi hayi mina sengiphuma khona ngithe dlu kuphi, ngithe dlu kuphi. Sishaye nje yonke lento yethu family, sibambisane siwumndeni waseBuzz SA. Likhulu ipage. Yaqala kanje lento. Ngisebudlelwaneni nenye intombazane enhle, igama layo uNobuhle. uNobuhle yabona uyile ntombazane engenze ngafila ukuthi yabona ke manje sengimtholile uMaqondana. Sengiyitholile imatch yami. uNobuhle bafethu ngiyamthanda. Ngimthanda ekseni ilanga liphuma, ngimthanda ekseni ilanga, ngimthanda ilanga lishona. Yabona uNobuhle ile ntombazane eyi-type yami, yabo unobhedi so yabo unama-tattoos, une-tattoo enye la emqaleni enhle engathi ngaveleni ngiyiravuze ngithi ham. Mase phinde futhi abe ne-tattoo ele ngaphezulu kwebele yabo lana kwikhola. Mase eba ne-tattoo engaphansi kwebele. Mase eba nama-tattoo ey'ngalweni zoyi-2. Uyi-yellow bone, uyabona nje uyi-yellow bone elihle nomzimba omuhle oshelelayo. Ngikhuluma ngoNobuhle mina. Aphinde njalo yabona uyayiyele ey'nkambini zikaFaro. Ngiyayithanda mina bafethu intombi egroovayo, because nami ngiyagroova. Sizohamba sobabili siye emgrooveni, siphuze, sijave eze kushona ilanga, silale khona, shaye isilala. Yabona-ke, hhayi-ke ngiyakutshela-ke kwi-dance floor bekashelela njengebhotela. Uyabona, hey, unyawo lakhe belikwazi ukushelela. Yabona, nami ngithi ukubhedabheda, kodwa hhayi bekumnandi mangabe nginoNobuhle. uNobuhle is my type. uNobuhle umuntu wami. uNobuhle ngiyamthanda. Akekho umuntu ongangitshena lutho ngoNobuhle. Sisathandana kanjalo noMabhebeza, kumnandi yonke into smooth. Nangu uMabhebeza uyavuka ekuseni, uyagijima, uyaphalaza manje. Hayi bo, kwenzakalani? Ngisayicabanga lento uthi hayi bo, kwenzakalani manje? Kanjani manje? Nangu uMabhebeza uyaqhubeka, uyaphalaza engathi uphethwe ama-morning sickness. Singibambeke manje stress. Ngabe umuntu wami ukhulelwe yini? Ukhuleliswe yini? Ngoba mina nginayo into okukhulelisa. Ukhuleliswe ubani? Ngiyintombazane naye intombazane. By the way, igama lami uThofolax bafethu. Hayi nangu umuntu wami u-up and down, ama-morning sickness, singiphathi stress. Ngigcine sengibona ukuthi hayi lo umithi. Hayi umithi straight lo. Singaloshona lesidlala lo mdlalo but lo umithi. Ngimconfronte kuNobuhle, ayi Nobuhle mfethu kunento engangihlali kahle la. Angisiyena umntwana phela mina, ngiyabona usikwenzakalani manje. Ngiyabona ukuthi usipati. Umithi wena, umithi, bheka amabele akho, bheka suqala noba nomuqa la eswini okusho ukuthi umithi. Hayi-ke uNobuhle athuke engathi mina bengingaboni. Yabona engathi mina nje ngisilimani into engaboni. Ngithi hayi mfethu phalaza iqiniso, ucacisa ukuthi kwenzakalani ngawe. Angeke phela umithi kanjani, umithi sobani? Sengiyambuza ukuthi kahle kahle mfethu awungitshele umithi sobani, mina ngingena into yokumithisa. Avela naqala akhala uNobuhle manje useyakhala-ke manje. Yazi umuntu akhale endaweni yokuthi kumele ngabe unikeza impendulo. Ngithi mfethu ukusiza ukukhala kusizi ngalutho. Khuluma, umithi sobani? Uyajola Nobuhle? Unomuntu kanti u-act engathi straight sami la kanti uyajola. Ubani umithisile Nobuhle? Ngicela iqiniso nje, ngichazele baby iqiniso lonke. Aqaleke uNobuhle achaze ukuthi hey baby bekunomuntu ongiblackmailayo la. It's a brand, a certain brand. I-brand manager yakhona ifuna ngenze le brand. Shuku njoba ngifuna ngenza le brand, maningi ama-influencer ayefuna le brand. Athi ufuna ukulala nami. Ngimtshele ngithi hayi mina angisebenzi kanjalo, angeke ngize ngikwazi ukwenza kanjalo. Ayike lo muntu webrand-ke asuke kangitshela ukuthi uzothonisha igama lami, uzotshela wonke ama-brand angaphinda asebenze nami, uzongiphosta on social media ukuthi ngifuna ukulala naye. Yena ngimcelile athi ngicela ukulala naye ukuze ngithole le brand. Washo nje into eziningi nami engibonayo ukuthi yo mangase iphume igama lami lingamoshakala, nawe futhi uphinde ungidampe ungibone njengentombazane ekhohlakele. Ngase ngiyavuma-ke mina sithandwa sami ukulala naye ngoba ngingafuni ukuthi isithunzi sami sidicileleke phansi. Hhayi-ke mangabe silala-ke wavelane yena wakhipha ijazi lomkhwenyana during inkonzo. Hayi bo, sengibona mina ngikhulelwe, sengiyamconfronta, uyangitshela ukuthi hayi ijazi walikhipha during inkonzo. Ingistresseke lento, ngiplan ukuthi hayi ngizokutshela mase sike siyasikhipha isisu. Kodwa manje inhliziyo yami isibhlungu ngoba phela
Lesisi engizosikhipha kunegazi lami lapho phakathi kuleso sisu. Kodwa-ke nje yonke lento le nami sithando sami ngamanipulathwa, ngahlukunyezwa, ngathathelwa i-advantage. Hey, ngidinwe-ke mina ngimtshele uNobuhle ngithi yazi ukuthini, le ndoda le yale brand kuzomele siyikhiphe siyi-expose nale brand le imxoshe because ikhohlakele, is a very very bad man. Hayi uNobuhle athi no sithando sami ngicela ukuthi siyiyeke le ndaba because lo muntu lo powerful uzosuka angimoshele, angijahe ngeinkaba, angijahe ngegebengu, vele bayamusho bayasho ukuthi uyajahana nje ngeinkaba, isikhokho esiphethe nje esiyinkinga kabi. Mina ngeke ngiphinde ngisebenze nalo brand, sengiyekile vele nje angisafune lutho from that brand. Hey, ngimtshele kubaby ukuthi yo kungiphatha kabuhlungu ukuthi umithi uthathwa i-advantage, iyangistressa yonke lento le. So Nobuhle angizazi manje, akho into engizokutshela yona ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka ngithandane nawe noma siyahlukana noma kuzokwenzakala kanjani. Into engizokutshela nje ukuthi it's too much. Ngicela unginikeze isikhathi ngikuprocesse konke lokhu. Ngiyakuthanda mina baby, ngikuthanda deep down, ngishaya ding dong. Kodwa ngicela ukuyiprocessa yonke lento le because it's still new. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi wathi mangabe unenkinga wangangitrust ukuthi ungitshele siyilwe sobabili inkinga. Yabona nje it's too much baby. Nami ngiya-understand sibu under pressure, lo muntu ekublackmaila, maybe it was your first time ublackmailwa. Ku too much nje, kodwa ngicela unginikeze isikhathi ngiyiprocesse yonke lento le. Ngicela ukunitshela ukuthi ngicabanga yonke lento le ukuthi hayibo ngizoba ne-girlfriend esipati, izohamba kanjani yonke lento le. uNobuhle ngiyamthanda, mengihlukana naye because akathembekalanga kumina, wangangitshela iqiniso. Yabona nje ngacabanga yabamningi imicabango laphithizela ikhanda lami, kwaba busy nje, kwaba into engayazi. Kodwa ekugcineni kosuku ungathatha isinqumo sokuthi ngcono lengane siyikhulise noNobuhle as if ingane yethu, mangabe kuukuthi yena uyathanda ukuthi aqhubeka ayikhulise isisu angasikhiphi. Hake sivumelaneke noNobuhle la ekubhede khona. uNobuhle mangabe sezozala ngathi mina I just wanna do the right thing. Ngifuna ukuvela kubo ngilobole sishade sithola ingane uMesis and Mrs. Hake ithiwe kwaphuma khona-ke iqiniso-ke lokuthi uNobuhle unomuntu wakhe athandana naye, and lo muntu wakhe akazi ukuthi uNobuhle uthandana nami. Umuntu kaNobuhle nje wazi ukuthi uNobuhle usebenza ama-extra hours, futhi ingane labayikhulele uNobuhle akathathelwanga advantage. Ingane uyikhuleliswe yisoka lakhe, bayathandana, basemathandweni anzima. Ukuthi nje isoka laphelele umsebenzi. And uNobuhle njengoba ela kumina uhleze engicela imali because yazi ukuthi ayimali into ekhona. Kufana nokuthi uyasebenza la kumina, uthatha le mali le ayinikeza isoka. They are trying to build i-empire together, and isoka selizovela kaNobuhle lake laqhamuka lacela selizobuyela lizoqedelela ilobolo, kwatholakala ukuthi hayi seliphelele umsebenzi. Ngicela ukunitshela ukuthi inhliziyo yami yayi-heartbroken, inhliziyo yami yayiphukile, inhliziyo yami yayibuhlungu, ngikhala ubungqayingqayi. Yo, ngangiphukile because uNobuhle bekayiphakade lami, bengayiboni, bengayimagine nje ngithandana nomunye umfazi, bengayimagine nje ngihlukana noNobuhle. uNobuhle so bengi-heartbroken bafethu. I don't wanna lie, angifuni nje uqamba amanga, angifuni ungasho, sengisele ngedwa ngicabanga uNobuhle. Yonke into yale ndlini ngikhumbuza uNobuhle. Hey, uNobuhle ngiyambona-ke manje uyaposta nomuntu wakhe uNobuhle. Kanti yazi ngixoxela indaba, uNobuhle mina ubekathi mangabe ngiposta aposte isithombe esisobona umina ngedwa, abanye abantu bangaboni, aposte uWhatsApp obona umina kuphela. Just imagine ngidlala uNobuhle bafethu. Yo, uNobuhle la kumina bekasetohweni ukuthi uzoyilandela imali bakhe i-empire nomuntu wakhe. Ngiyakutshela ukuthi bayaqhubeka nothando labo kuhle. Inhliziyo yami ibuhlungu because angazi ngizomtholaphi futhi engizomthanda njengoNobuhle because bengibelieve ukuthi uNobuhle ubambo lami. Mangabe ngicabanga ukuthi nina ama-couple straight ninyusa umjolo nodwa, hayi umjolo unyisa macala, unyisa nasesayidini lethu, unyisa kona wonke amacala. Umjolo akudlalwa lapha, isemjolo land. Kuyanyiwa, kushubile, kunzima nje, akukho mnandi emjolweni. Umjolo hayi bafethu
umjolo esinye isifundo engathi singaze sifundwe esikoleni ukuthiwa mhlawumbe how to avoid i-heartbreak, angazi mina bafethu, kodwa nje inhliziyo yami ibuhlungu angakamtholi omunye ofana noNobuhle. Ngizosibeka lapho-ke okwanamhlanje isitori sethu. Ningakhohlwa-ke family ukuthi sikulento ya-31 days ukuthi ni-share i-content yethu everywhere. Mase futhi ningakhohlwa ukuthi kunestori esimnandi kakhulu esiphumile laphayana-ke ku-YouTube. Nihambe niyosichecka. Niphinde ningakhohlwa to subscribe on our YouTube channel. Siyanithanda kakhulu.